Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uvula ngokhiye. Ukuvula ngokhiye ephusheni kungachaza amathuba amasha. Lokhu kungasho ukuthi kunento entsha ezovuleka kuwe empilweni, njengomsebenzi, ubuhlobo noma inqubekela phambili ethile. Leli phupho lingachaza ukuvela noma ukuvulwa kwezimfihlo ezithile. Kungasho ukuthi usuzothola impendulo oyifunayo noma uqonde kangcono ngesimo esikukhathazayo. Ukuphupha leli phupho kungasho ukulawula impilo yakho. Ukhiye uphinde umele ukuthi usunamandla okuvulela impilo yakho indlela entsha noma uthathe isinqumo esibalulekile. Kodwa ke uma ukhiye ungavuli noma uhluleka ukuvuleka, kungasho ukuthi kukhona okukuvimbelayo empilweni yakho noma isimo okungakafiki isikhathi sokuthi sivuleke. Ngakho ke ukuphupha uvula ngokhiye kusho ukuthi impilo yakho isendleleni yokuvuleka, indlela entsha, amathuba noma impumelelo isondele. Siyabonga, nisale kahle.